ubani mawuthandaza uwenza uqala ini bathandekayo kodwa ukhiphela kubani i-destination yomthandazo uNkulunkulu. Hey, Oh yes, Lord. I-destination yomkhuleko uNkulunkulu qobo lwakhe. Uma usuthandaze ngempela fanele uthandaze uzofika uNkulunkulu la ekhona. Khala ngathi uthawuya. Awusengilanga manje. yaNkulunkulu. Sike nyanyani. Yes. But kunzima ukuyofika kuye kunezinto ofanele uhambe udila nazo nje. Phakathi kwezinto ofanele udile nazo number 1, ufanele udile nemicabango yakho. Ngoba imicabango yakho iyakwazi ukuphazamisa uhambo ozokhiphela kulo. Number 2, ulawula amazwi owashoyo ngasekhaya mawuthandaza. Lento yokushaywa ngomprayer ayisebenzi uma uzofika kuyena. Because amazwi akho nemicabango yakho ayitransport yokukhiphela la ufuna ukuya khona. Amen. That's why nakuthandaza ungasho lutho awuzwa lutho. Hey. Pastor. Yeah. Mawuthandaza abanye bekhule ungasho lutho wena awuzwa lutho futhi awufiki ndawo. Ulinda abaqede. Kanti ukuze ufinyelele somewhere ngomkhuleko usebenza ngamazwi nangama thoughts. All right. Shakata briso. Kunabantu bazana abahluleka ukuyipositiona ukuze bathandaze baphumele eNkulunkulu. Uthatha unestruggle kwimpilo yakhe yomkhuleko kanti usuthu izinto akakayinqobi. Akakanqobi imicabango yakhe, akakanqobi ukukhuluma into enesentiment uthandaza. All right. Ibalulekile lento oqala ngayo mawuzovula umlomo ngithi asiphakameni mangade manje asiphakameni sithandazeni. Do you know izwi lakho lokuqala is very important? Yazi mistake ufuyilahle awuyinaki lento oqala ngayo. Kanti yona efika imoshe ikulahlela i-direction emkhulu. Nalo abe sikhelese emazwini esiwashoyo kanti uNkulunkulu usebenza ngawo to bless us. Hallelujah. Mawaqala manje ungabona ushaka ukuthi into ezipowerful kanjani kodwa azibusisi. Uma ngaphuma nje ngikhulu ngiyephandle la noma ngingasholekile into legathering ngiyakwenza igathering ngifika ukuthandaza bathi nje beqede bese ngithatha oyedwa nje noma yimuphi into ozana mimi ngicela ungitshela ukuthi yini uyikhumbulayo oyishilo ngoba you'll be surprised with 90% of the house akakhumbula ukuthi into eyi-1 then ubulinde mana ubulinde uNkulunkulu aphendule lento into ongayazi nawe uyishilo asamilo uNkulunkulu yazi ngiyafuna ukuthini konje Bethopha kunomsindo wabantu abebekhuluma kodwa angikho sure ukuthi wena uthini wena Muzika pasantaya. The church of God. He led his soul mankhuleka. It's so important. Ngoba indlebe kaNkulunkulu ivuliwe. Makuthi uNkulunkulu uyawulalela umthandazo futhi lento uyilalela lento ozoyisho. Amen. Mase qala into siphakameni uNkulunkulu kush. Thula kabe khuluma. Yes, thula. Inkosi ukuthi umuntu athulise uNkulunkulu makuthi uNkulunkulu ngizolathi ngizokubona ukuthi ngizama ukuletha uNkulunkulu kwilevel yabantu akithi. Kodwa uNkulunkulu akanankinga ngisho ukukhuluma sonke la ulingelosi usuke uzwa clear. Kodwa ngicela sibuyele kulokho engishoyo ngoba ngenzele ukuthi sikhulume kwilevel yakho. Kuyingozi ukuthi uNkulunkulu awuthule uNkulunkulu sesiyakhuluma manje. Mase uNkulunkulu awuthuleni manje ngaba kumsebenzi. Ngizafuna ukuzwa nansi inkani zami ikhuluma. Sivele sikhulume khona kodwa kwanathi into esingayazi ukuthi sithini. Awengithule kancane ngathule kancane. uNkulunkulu umoya, uNkulunkulu webili bathandeka. uNkulunkulu akasithathi ngalento esiyenzayo, usithatha ngalento esiqondayo. uNkulunkulu yokulinda uzufinyelela kwi-understanding yento ethile bese isebenza ngawe. Uma usenza into ongakayiqondi uNkulunkulu uyayithalalisa ikhathi zongaza kulinde until ufinyelele kwi-understanding, then God will bless you. Yingakho thina umsebenzi wethu is to teach you to understand what you do so that uzofika la ufuna ufika khona.